Bafowethu, ngibingelele ekuseni. Bafowethu, nazi iy'ndaba ey'faka nje imibuzo eminingi mayelana nale ngwenya le abathi uSalling. Kuney'ndaba-ke zithi uSalling ku-squad esihambile noma esihambayo siya le Australia akekho noma azange ebe yingxenye yaso, yabo. Kwaphinde kwashaqisa abaningi abalandeli bayo i-Sundowns nabalandeli bebhola nje lilonke eMzansi, ukuthi u-Adam bathi azange abe yingxenye ye-memorial service noma yesikhumbuzo salomfana lo ongasekho nje emhlabeni u-Jeremy Adams, kuthiwa azange abonakale lapho. Okuphinde kwaba imibuzo-ke kwabaningi ukuthi wenziwa yini ukuthi engazange abonakale uSaleng kulelo bandla eyingxenye ye-team, yabo. Imibuzo ekhona-ke ukuthi uSaleng ngabe useseyingxenye ye-Sundowns ukuya phambili, noma uSaleng i-Sundowns iyamkhahlela, iyamkhipha ngomnyango. Kuyobe kuyinto engeyinhle neze bengamkhipha inkontileka yakhe ingakapheli bakithi, ingakapheli ngoba umfana cabanga ukuthi ufike lapha ufike watholana ney'ngwahla kakhulu lapha kwi-Sundowns. Engicabanga ukuthi abantu adlala nabo i-position le ayidlalayo yena baningi kakhulu, baningi kakhulu and bebaningi njena banzima and ama-American, yabo, njengoba kunamahebezi ukuthi u-Ribeiro Costa engahle abuye kuleli laseMzansi aza kwi-Sundowns. Ngicabanga ukuthi kuyobe sekunzima kakhulu-ke ukuthi aphinde adlale, yabo. So, asazi-ke ukuthi imbangela yokuthi angabi yingxenye ye-squad esihambayo, lokho kuchaza ukuthi kuhlukana inhloko nesixhanti. Asazi-ke ngani zakwethu, sesiyozwa ngokuhamba kwesikhathi. So, njengoba futhi engazange abe yingxenye ka-memorial service yakhe umfana omncane osanda kudlula nje emhlabeni, asikwazi-ke naloko, kodwa ngicabanga ukuthi lapho bekumele abe khona kakhulu, bekumele abe khona impela umfana omncane noma umfana omdala uSaleng. Kodwa-ke sesizoyizwa ngey'ndaba iy'ngane zakwethu sithi mfowethu okukwehlelayo mfowethu sithi qina-ke nawe mfowethu, qina mfowethu, qina mfowethu, kuzondlula. Esifuna ukukwazi nje ukuthi kwenzakaleni ukuthi ungabi yingxenye ye-squad esihambayo siya le. Awuyanga ngoba ulimele noma awuyanga ngoba ungasesiyo ingxenye yamasadawana, asazi, sesiyobona ngokuhamba kwesikhathi. Uyabona-ke, hhayi nisale kahle-ke ngane zakwethu, nibe nosuku oluhle.